Ay, singena ngenye impahla namhlanje. Yale impahla funa yabe ne dance. Vele it's a dance challenge yakho. Hayi le babhuza umdala. Welcome to the Creatives Unplugged podcast. I'm your host Umhliko. Sila eMovius Media. Niyeza nani igear singena ngayo singenga ngenye beats nginiphathele elinye creative. Ozolithola lishiblika la ku music, lishiblika la ku dance, liphinde lishiblike la ku acting. Hayibo, Kelvin Nates uyaphila futhi. Ngiyaphila kunjani futhi? Siyaphila mnganami. Siyaphila. Kwaze kwamnandi. Le ngoma le kambo baba la kule ngoma. Lana engibophele inkakha lana. Ngibophele intwana yami uLash 96. Abantu abaningi abakamazwi useze ushaya hip hop kakhulu yabo. Oh yeah. Kodwa manje ngazama ukuthi angene ngala. Kwaito kahle kahle mina into engiyishayayo. Oh ikwaito. So manje uyayifaka kwipiano, uyayifaka kwigqomi kwaito, ungayifaka na kwi-jazz yabo. Like yabo the late oTukulu. Yabo babeyifaka kwi-jazz ingene kamnandi. So kwaito nje ukwenza noma yini. So bese kuzoba noMencekza esimazi kakhulu Mencekza lapha ku TikTok ke inkulumo ezaluleko hayi kamnandi mfethu bese kube uKelvinator ke oyimina uBhekisizwe Mahlawe yebo ngisathi ngiyasho ukuthi hayi welcome to Creative Unplugged Bheki ngicela ukubatshele igama nesibongo nokuthi udabuka kephi nendawo ngoba abanye bakwazi ngoKelvinator. Sure. Hayi igama uBhekisizwe ngwakwaMahlawe bangazi ngoKelvinator ke eStoring. Maningi abagama yabo. But imvelaphi yami ngwasemzimkhulu bathi semabhaceni. South Coast, South Coast eKZN. Modlula koXhopo. Vele ngiyazi umkhaya wami. Baningi abagama nalaba khona umkhaya. Inqwa. So ukhulele khona emzimkhulu? Ngikhulele emzimkhulu nje full time 100%. From primary school, you were there. From a crash. From a crash. A crash. Sibingele nomema omkhulu lapha crash. Yipi crash waqala kuyo? Yase Egerton. Indawo ethu ise Egerton e40. Ila engazalelwa khona abantu abaningi abalazi lo file. And then mawusothi primary waba. Mase ngithi primary ngayiqala khona ngashaya kwakhona eyomncane noyomkhulu noeyophakathi. Ngajumpa ngashaya umkhulu. Kodwa mengidlulela ngale nathi ngihlala ngasedrobheni kwasiswami lapho ke bese ngishaya uAngel oyistandard. Abasa-count la bengibenzile. Because kwalahleka nama report basala kanjani. So it's a story for another day. Kodwa ke ngakhulela khona then primary nakhona emzimkhulu, high school emzimkhulu. Ukhula with both parents ngezothi ubuhlala nakasisi wakho uma nobaba bebesakhona nje from primary high school. No, primary crash babekhona. Primary, and then the reason why I left ngayofunda primary kwenye indawo is because bebengasekho ngaleso sikhathi. So sekusisi wami nobhuti wami ba responsible. So I had to move kanjalo ke yabo. Ngayohlala ngalana manje ngaqala ke phansi. Kodwa nakhona ngamove futhi. Ngayoqala uStandard 2 kwenye indawo ethu ise IBS. So bengilo ngimove nje lapho sengihlala nobhuti wami yaphinde futhi high school ngaya ethu like khona eClyston. High school yakhona then ngaze ngaqeda khona ke uMatric or uStandard 10. Angazi noma mina ngekho kodwa labantu abamuva kakhulu uma besakhula ave bebasentweni ave behlakanipha ngoba nami ngiyakhumbula ukuthi ngikhula ngikhulele mhlawumbe almost wonke ama section eMlazi ilapho ngaze ngaqamba le ngoma idirection yaseMlazi lemo ungena kaV ngoba ngihlalele ka ngihlalele ka B ngihlalele ka A ngihlalele ka J ngahlala ka F ngahlala ka so wazonke ama section because wonke ahlukile like I lifestyle yakhona ihlukile so uyakwazi ukuadapta from let's say njengokuthi uhlala kabani ka A musuhlala kwenye akusafani nangala akusafani gangsterism lana seyabo so uba corrupt akusafani nangala. So I think yaqaqa umqondo. So uma ususe primary high school ubusuqalile mhlawumbe wenza uba active like sports or music dance khona izinto obuzenza ngaleso sikhathi. Angifuni uqamba amanga bethu esikoleni ngangakwenzi but into engangijwayele ukwenza mangivakashela eThekwini because ubhuti wami wayene flat la so ngama school holidays. Yes. So vakasha la eAlbert Park
khona inflated lapha ngakhona. So ngangilalela khona ingoma lezi onamakhasethi abelungu lapha yabo lawadlala kune rock tan. So anama instruments most of the time yabo. So ila nga notice khona kunengoma umsawa oyibonga kanani ngayi notice kulelo cassette yabo. So ngaqala lapho ukuthi ngifunde ukugibela phezulu kwebeat engena ma vocals but ngiloko ukuthi ngiyayidlalela yabo ngoba ngangidweba nokudwa ngibhoreka kahle because kumele ngihlale baze babuye emsebenzini yabo. So mase ngibuyela esikoleni sengibuyela ne creativity sengikwazi ukudweba yabo sengikwazi ukushaya ingoma. So with the influence yabafana bangasekhaya yabo khona umfana wethu uBongani Bongani Nzimande, may his soul rest in peace. Owayesifundisa kwajwayele ukuye eGoli. So mina lento ngifike ngiimplement mase ngiseThekwini yabo ngiloko ngipracticela during school holidays ngayithatha ngaya nayo e-primary school yami yabo. Qala manje othi siphuzele ijuice. Awuyehlisele ngempela mfethu. Sebengaze abantu wenze njani manje asaphuza manje sisiteshi ngiphinda futhi hayi ngiyadlala ijuice hayi ngadlala ngabe uyabona ngiyanipha ngabe uhlini hayi so papa so ngithathe lento ngifaka e-primary khona umngane wami ethu Anele wakasihlangu ehlupha ke yabo. So manje ngithi beta sihluphe ngendlela eright khona ama drums lana ngoba thina sasinenkinga ongadlala ibhola yabo. So kanje akaze siphiwe. So sahlala idudlala isoftball or ushaya ukarate or ucula ichoral. Manje inkinga ama voice ukucula kwakubheda yabo bese ukhishwe kuthiwa ukudenda. So hayi badendiwe kuma intermediate. So ngaleso sikhathi vese yobhala ingoma sihlala iGampu dance sishaya ama drums yabo. Kodwa ke eventually sagcina sifunda music sangena nathi ngoba sasibona kuyathora phela lapha. So thina sikwazi ukuthola ngalento yethu extramural yethu yabo. So ngena kanjalo ke indaba yemusic ngoba nangasekhaya khona umfana kuthi umdu umakhelwane wami wayemdala kunakuthini wayene studio khona yabo. So sasijwayele ukuthi siyo recorder ke. So lento yangena ngaleso sikhathi art iyonke sina sesikoleni mangilo ngifunda o standard babiza ngama standard ngoba ngidala yabo ayo grade bani. So o standard 6 standard 7 so lapho seshaya o Merchant of Venice yabo. So manje sengiyangena ke lento acting seshaya nezinye ikeshi zethu kuma assembly yabo makuthiwa kunama awards certificates nani sesiya actor lapha but ngangekho nswephu mina ngifuna uqamba amanga ngoba busa yabo ngangithanda ukwenza yonke into ene-art but ngingayifundi ukukhahlela ibhola yabo. Ibhola nje ngangazwani nani. So any club tertiary bani lapha uyofundela mhlawumbe acting noma kwezinye izinto akwazi ungena khona. Lalela ke yabona manje ungene endabeni yangempela because yona into efika ibe inkinga kule industry ukuthi wenzeni before sibone screen. Okubaleka kakhulu futhi yabo. So mina into eyenzeka ngangifisa ukuyifundela le idrama nga-apply Wits University yabo. Ngaya ngashaya i-audition ngale Merchant wami yabo. Merchant of Venice ngangikade ngimenza. So into yaba inkinga ke laphana kwaba ukuthi kumele ukhokhe registration before uthole izinto ezifana no-NSFAS nani. So kwaphoqa ukuthi manje kumele ngibuye ngiyotabalaza ngiyozabalaza ekhaya yabo. Akathiwa no uvesana ubuye vele kude lapha eGoli akekho nomuntu omaziyo awuzozama ngala eThekwini. So ngaleyo ndlela ke ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngifundele idrama ngeza ngalana lo ngibuyela ngala eThekwini ngagcina ngena ku-Unisa ke yabo yonke leyo nto but leyo nto ayiliqedanga iphupho enganginayo. Ngoba kwangenza ukuthi manje i-experience ngiyifunde ngendlela ngifuna estradini manje ngime lo ngishaya ama auditions kuma theater plays ngi-stable theatre uyangithola la YMCA sisebenza nabo Thabo Mnguni uyangithola. So ziningi izinto engase ngi-involve zona ezingitrainayo ngoba le formal angiyitholi ngiyayizama kodwa la eUnisa yabo. So naseGoli mase ngifike khona ngangena nje entweni eziningi ezifana nama workshop kanje ngangokuthi ngangena kwa bayibiza ngeDNA manje kaDumandlovu i-academy lapha yana ke ungavesana ungena nge-audition ange-auditionela umvango bese ngathola ucallback kwayimasifa eklasini. Baningi abantu esasinabo ke lapha yana sebaziwa nje manje njenganabo sisuphindile eGwala sasifunda nayo Nkanyiso Mchunu Melu Simpele. So lama class lawa ayo 3 months kahle yabo. But manje ngiyabona ukuthi
ncela ulwazi mina la ngoba lento phela ngiyibambe ngendlela yabo Yeah. ngiyayifuna kodwa manje angikwazi ukuvele ngiyibambe nje ngewashing kumele ngithole zonke imfanelo zakhona so ngifunde lapho phela u3 months oqala ngibuyele mase kubuyelwa futhi ngashaya u3 months abo3 futhi ngayishaya ikhosi yonyaka yeah because it was more of TV mina ngase ngijwayele theater because the time sila eThekwini indaba ye TV sasingafundiswa ngayo sasingazi lutho ngendaba ye TV and then lapha yana manje ke ngawushaya unyaka during that time ngishaya lo nyaka lapha kaDuma Ndlovu ngithola amagigi ngala eceleni ngithola lead role kuMakasi Story akuthiwa iDrama King yeah so iDrama King ngathola ilead while ngila manje ngibukile ngiyafisa ukungena la kuMvango kodwa manje sifunda khona la asifakwa la ekhaya yeah esho lo baba usiphekela ukuthi siye kwezinye indawo ngoba ngiyaqashwa ngaphandle kodwa la ekhaya ngiyabhampeka kuzokube namhlanje ngikaze ngisebenzele i-word of mouth or uMvango yes yabo so angazi mhlawumbe it's a blessing ukuthi kumele ngiyofunda lapha bese ngoba yonke experience yami engathi iqinile ngayithola khona ngokwe TV kakhulu kube excuse me amanye ama workshop khona indawo kwakuthiwa iseCafex lapha eGoli yabo yeah eNewtown so kune agent akuthiwa Mountain Cultural Agency esibambisa ama workshops khona leyana kwakuyinto eminyaka nje ukufika kwami eGoli ngangilonga attenda la ama class regardless ukuthi ngiya attenda kaDuma Ndlovu but Saturday ngiyafunakala eNewtown so lento yokutrainer into engenze kakhulu yeah so la Makasi Stories uyaphusha nje uya attenda ngala ngiya attenda SABC sengiyabona nami sengiqala ukugena neconfidence ngoba sengiyahola phela manje yabo and lapha ngishana ama industrial theater so lonke audition engilitholayo ngiyalinoka ngiliphasa ngobani ngiyatrainwa lapha yana eSABC kwaBabduma yeah so yangisiza kanjalo ke leyo nto leyo kodwa awuqedi ukutrainela iacting yeah into oyifana nebhola forever mina ngisho ngibuka imovie mfethu angiyibuke ngendlela yokuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani istoryline ngitechnical kakhulu ngani ngoba into esengenza seyi lifestyle yami yabo yeah so imaphi enwenzile nje lapha Makasi Story noma uBioscope lapha ongathi mhlawumbe ungasihighlightela wona mhlawumbe abantu bazowakhumbula manje usangale ngalesa sikhathi salapha eGoli ngoba I think yokuqala ngishaya 2013 yeah 2012 yeah 2012 ila izinto zami zaqala ukuthi ngoba la ngaqala khona nebrand kodwa siyeza la hafu ya 2012 ungathola le Kasi Story before ku-introduce into ekuthiwa uMzansi Magic uMzansi Magic wasufika nama Mzansi Bioscope which is mina ngayibuka as angazi transformation yamakasi Story or something but ke ibe umsebenzi ubemningi mase kuyiwa kaMzansi dani kule channel leyana so ngabe seke ngashaya khona iDrama King ngala ngeblind date kuKasi Story yeah mase siwelela ngalana ke manje kwaMzansi ngashaya uMashonisa the Dragon ngashaya uthando lwethu la ngihamba khona noSiswendiya yabo hey maningi mfethu ngabuya ngase ngibizwa ngisho eCape Town angithi ngihleli ngingenelwe iCall uMzansi Magic usukufuna le ngithi yesemaningi manje nabaBioscope yabo baye phela kumina it was not about imali kakhulu yabo kwakuyi experience nanokuthi ekade phela ngiyiqalile lento eThekwini bengikhuhlwa itheater ngeza ngalanga ngashaya indaba zama TV mangibona le experience seyidlula nale yasesikoleni ke manje ngoba phela sengiqedile no 7 years ngiyabo 10 years yabo angisitholi isipani yabo so bese ke manje ke sikuphi kwengaze ngihambe kakhulu oh yeah besakhuluma ngelento njani eGoli ukuthi iziphi la ukade uactor khona izitori ukuzenza ama Bioscope lawa njoba ngisho ngithi maningi amanye khona lawa engawenza eCape Town I think awu2 yeah enye ngikhona engayishutha ngasekhaya emzimkhulu cabanga ngashuthela nala ngifunda ngakhona yabo nje so ngawenza kakhulu ngaze ngafeel ukuthi yabo manje kumele ngikhule phela manje ngithole phela noma series yabo so kodwa leyo nto leyo yenza ngetraining ukuthi the more uzitrainer towards leyo nto leyo ofuna ukuba yiyona then ufuna ama lead ukudlala ama leads kumele na utrain ufana nomuntu odlala lead because it's not about acting kuphela kumele uyashaya negym kumele wenze zonke lezi indlela okugqoka ngayo moya kuma auditions
zonke lezo zinto yabo kumele uqonde nje awuvela uthi auditionally lead uye nje unprepared yabo. Ngisathi ngizoya lapho ukuthi sikelezisa ama creative nabantu abasibukele la ukuthi with the script yonke leyo nto ngicabanga ukuthi kudingeka ulwazi oluningi lapho ngoba kwesinye isikhathi ungadideka. Kwesinye isikhathi ungavela uphoze nje abantu sebethe action kuningi okwenzakala awukazi uyithola usuku lapho nje uthi lapho uyaqala ubone ukuthi ish namhlanje ngathi akulona usuku lami kuyabheda nje angikhumbuli lutho ngoba phela maningi ama lines la kakhulukazi mawuzodlala lead hayi lead ngempela umthwalo usukubhekene nawo. But into engayisho nje mfethu yonke into uma uqala ukuyenza for the first time iyathusa yabo. Uvalo nje into edaliwe uma ungasenalo uvalo empilweni kumele ube worried. Ayikho lento. Kumele ube novalo uthi uvalo. Kade isho manje ubafo lento sikhuluma ngithi mina yazi akusho ukuthi umuntu useyihoste kakhulu i-podcast. Kodwa njalo before ngiqale ngathi kuvele ukuthi kube naleyo nto. Hayi. Ngathi sekuqale ngathi uyaqala ngathi unovalo libalekile. So into eyenzakalayo i-script ngiyibona abanye mhlawumbe for instance lapha kuzala. Thothi uyafika umuntu for the first time uyashake uyambona umuntu talented benixoxa naye manje but once kwaqala kwa roll i-camera umuntu aqhaqhazela akasakwazi ukukhipha in ama lines abantu they forget ukuthi la engishutha khona wonke umuntu uzela umsebenzi wakhe so kunomuntu oyi-director olaphayana oyikhonti ngokwama departments wabo so besemsebenzini so which means mina wathi umsebenzi wami nami ngangawenzi kahle ngifeyila bonke labantu abala abavuka ekseni bezosebenza nami which means nami angithathe lento njenganomsebenzi ukuthi manje la ngizosebenza indaba yovalo angiyibeke eceleni manje ngoba ngizodisappointa labantu engisebenza nabo la yabo so ingisize mina ngaleyo ndlela ukuthi nginaka umsebenzi wami ngikhohle okunye ukuze uvalo lokusaba because ubusaba ama-camera usabe nabantu abakhona la ukuthi ujwayele ukureheza wedwa esibukweni manje sekugcwele lana soyacabanga ukuthi kumele ngikhulume kuzozwakala ivoice yami ngedwa nje bayangibuka labantu so lapha khona into sasijwayele ukuyisho uLokhuzo u-agent yethu le esifundisa i-acting ukuthi as soon as I start working I forget about myself and then I become the character that I will be portraying which means ngivala yonke into engisurroundile mhlambe uvalo or ukuthi umuntu uzothinta ezongidistracta then ngifocusa kule character ke manje yabo then ngaleyo ndlela uzophuma that's why kuthiwa getting into a character awazi ukuthi muku character unaka abanye abantu ukuthi bathini that's why uzombona umuntu angathi uyasangana athi ayibona ngegijima ulandela ama camera because uphumile kubeni uyena so wafaka omunye umuntu kuyena yabo lento le so lapha mase sibuyela sesiza la eThekwini before sisuke eJozi bakhona abantu ongaba highlighter who played a role empilweni yakho ubone ukuthi okay la ngangeke ngibe uKelvinator ngale ukuthi lapha ukuba ngimithango ngimithango sibanibani ekusebenzisana nabo nje from leyo experience yase academy uzu-act uzubuyela ekhaya usho kulaba segoli baningi bethu baningi ngoba abanye babesuka ngala eThekwini siphinde sihlangane eGoli baningi nje bethu but okubaleka kakhulu ngingathi nje ngiqale ngobani ngiqale nge-agent le ekuyiyona ngoba khona isigameko esenzeka sagcina sesihlala kaleyo agent nice esobuye sisixoxe ngelinye yazi kwenza kanjani ukuthi ziningi lezi so le agent le bethu yasithatha singakhokhile singenamali singenalutho mountain cultural simbiza ngoBramount hlala eSophia Town eGoli yabo wayedila ngama extra kakhulu or ama background artist kakhulu yabo so wasihlalisa kwakhe wathi mina nizongikhokhela ngokuthi mangisenzela ama brief niyo auditiona leyo mali enizolokhuza lapha excuse me enizolokhuza ezobe nisebenzile ngikhokhele i-registration yenu le juice yakho so sasimkhokhela ngaloko ukuthi okay mangishaya ama extra angazi nokuthi ngangenza malini ngikhumbula ngiyi-extra generation angikhumbula ukuthi imalini ngangenza ngenyanga ngoba yonke yayiyakuyena mina ngithanda ukuthi nje ngina indawo yokulala ngiyavuka ekseni ngikwazi ku-audition yabo kuzoba the late uBrown Dash yabo may soul rest in peace badlala indima enkulu ngoba kunomfowethu ekuthiwa uStar wayeyidancer I think usayidancer namanje ukuthi phela ke sesaqhelelana impilo mayihamba ugcina abanye abafowethu lose contact yabo so uStar was introduce kuBrown via ukuthi
wasibona kwenye movie sasiyishoot. So wasethi ayibona shaya no music bafethu nomjito engangishaya naye kumayaya. Wasethi hayi uyazi ngihlala no Brown Dash lapha yana baqeda kuvula inkampani entsha ekuthiwa iNox Revolution. Oh nice. Yabo kwahlangene Dash Line neNox Revolution eseMelville eGoli. So siyafika ke lapha yana excited nathi siyobona iBrazo ke yabo siyafika uyabona iphela ama celebrate wona ibhasi elimnyama lapha kuhleliyo usho bekune gig ngayizolo uyabona ukuthi life ke ziyahaphena la lapho sizace singaka ungabona izithombe zakho kusetshenzwa sizace singaka mfethu siyafika lapha yana ihasili kuphela yeah nangu Brown Diesel and yabona ke silale kuphi silale Sophia Town so we walked sasuke Sophia Town sayisafika eMelville bayazi distance la abantu abayazi indlela so masifika lapha yana hayi bas welcome kamnandi iHotman elathi hayi bafethu uniphetheni ngaleso sikhathi kwakusashisa Big Naz nathi straight up and quiet siyoshisa ikhothe eJozi yabo ayithatha idemo eyavela ayithanda uBrazo ayidlale same time ebhasini kusadlala ama CD hayi ishaye asishaya ingoma ethiwa ama-bounce ecula ngama-bouncer nje yabo ama-bouncer yasho le namba ngoba kusuphuma kule era ye-kwaito ye-old school singena kanje shuthi abone la ma-Brazo ukuthi akhona no-general sorry rest in peace naye bantu u-GTZ ugeneral so kwakuyena ababesilalele beno-Brown Dash yabo so bathi hayi siyayincane abafethu into yenu kwavela kwafika nalo Brazo wakhona kophethe uNox yabo wathi bafethu ngeke ngoba vele siyayisusa lento nihlala kuphi sibe excited ke manje ukuthi sihlala Sophia Town and that's 9 ndawo kuhlala kanje and mind you ngaleso sikhathi njengoba siwu2 sasiba more than 5 sihlala kale agent lokho uncishe uba 1 by 1 isimo sitsephu survival of the fittest yabo so manje siyabona ukuthi siyaphopa ngalana labantu befuna ukusoffera accommodation yabo hayi sisuke ke nje ukhathele long story short sisuke eSophia Town sizohlala no Brown Dash lana ke kodwa sihlala emzini wakamakhelwane hlana basebenzi because wayena salon lo Brazo so sihlala ngala kodwa sibaningi ngala ngoba sama artists lezi sithumeka kwakhiwa istudio ngala yithi siyathunywa ila ngathola khona igama lika Gabadia ke yabo Gabadia ngoba manje nganguGabadia kanjani uBrown njengoba ehlala ngala ka next door kuseni kufuneka intwana ezothunywa and manje ngihlezi ngiphethe ucash mina yabo ngoba angibhemi angiphuzi ngintwana focusile yabo ngizohlanganisa nje la yabo then ethi uGabadia empilo kuyazi sengizokhipha kuyotholakala leso scafe ogwayi loyo yabo yaza into zamajita yabo so ngagcina sengena kanje ngoba industry ungena ngento encane ungangena nge6 pack kabi yabo uthi abafethu nishayana hayi ubeka into encane so ngabona ngoba ngintwana ethumekayo and sometimes angithi mengithunywa ngithi manje imali ngivele ngizigijimele ngemali yami so ngaba uGabadia ngaleyo ndlela ke basithanda ama-Brazo bahamba nathi kuma gig manje ngama weekend siye lokushini ngiqala ngisho ukubona indawo ethu isezola ngikhumbula umuntu oqala ngambona uPaps naye the late ubaba Paputsi usepark lapha yana ngazithiwa yini ithokoza park yabo impilo yalana ihlukile kuneyaseThekwini yabo uyabona ukuthi iyona ke le lifestyle le esifuna ukuyiphila yala maHotman yabo hayi bethu tulakhathe long story short ngoba phela kwagcina kuphela kanjalo iBrazo lagula ku Brown Dash yabo so ukugula kwakhe mina decide ukuthi hayi ngoba nemidlela esasihleli ngayo kwasekunzima kwasesiyiphantele yabo nesimo somnotho ngiyabona ngathi siyaxeka ngayohlala nabo sibari bami ekuwukuthi akubona kahle engathi mhlawumbe abafowethu sikhule nabo osibari ngokuthi umfowethu uthathe khona so baseGoli but ngangafuni ukinvolve ifamily yakho la uma usazama ngathi ngoqala uzame ngoba yabo mozo lokhu stressana nefamily manje ukuthi kumele bakuxhase ngaloko ushoda ngemali ukuthi yokugibela nani so kwabe sekungiphoqa ke lapha ukuthi angiyokhala ke manje yabo ngiye eLokhuzeni ngaye Protea North ngaqala ngafocusa ku-acting yabona manje focus acting kuphela music nje ngaphuma ngaleso sikhathi kubona njengoba sewuzumantashi manje wasuka ke Jozi wabuyela eThekwini la khona nakhona ofike waqala wa-actor noma khona okunye sekushiya ukwenza lokukhulu ngale hayi but mina almost yabo nje uba ngengaka nje mhlawumbe sithi i-percentage elikhulu or 80% wempilo yami ngiphila kakhulu eJozi ngoba ila bese ngiqala ukuhlakanipha so nje izinto eziningi
ukubuya ngathi ngahamba 2010 ngazobuya 2020 Hey, shuthi ubani lo ba u10 years phela usanda ukubuya phela u10 years wempilo yami mina kade ubanjwe igoli kanye ngama-washing kanje so manje ke mangibuya sengibuyiswa yiDurban Gen kodwa ziningi mfethu izinto esasizenza eGoli ngavula nenkampani yami enza ama-industrial theatre I launched iNedbank Stokvel eCape Town neNedbank Mobi Money made employment for ama-artists wase-Cape Town aziwayo futhi yabo I've worked with them akaze ba-complain up until sishawa i-lockdown-ke lapho inkampani yami yahluleka ukuthi iqhubele phambili ngoba ama-funds engasekho yabo but nje kuningi engakwenza eGoli few movies maybe siyabo also I work with khona umfowethu abantu abaningi bayamaza behind the scene ekuthiwa ulungelo umdlalosi khona impahla esayishaya nje naye ezinye izinto abantu abangazazi ehamba phesheya kakhulu leyo mpahla isenzela nje sashaya international thina before Netflix yabo nice yeah and ngisakhuluma ngoNetflix I was part of the first drama series ya ku Netflix la eMzansi iShadow with abo Palens Dladla and I was on the first scene so nje I was part of the launch ya Netflix kahle kahle but we didn't know ukuthi we were doing on Netflix kathiwa nje kuya auditionwa hayi lonke ke audition bengihlezi ngida makufika kuthiwa hayi naye lempahla le kodwa ayaziwa ukuthi nathi shootwa ngecamera yodwa but ubuxhakaxhaka inkulu yabo manje sithe yini le shootwa la into esijabulisa ukuthi yonke into ayicash qeda ukushootha manje nikezwa imali yenu hey uyabona awubazi ukubambe le mali engaka unika 3000 cash bese kuthiwa hayi naye Uber uthi uyabuka request ithi 500 hayibu ubani oko requestela ngisuke elindeni ngeSoweto u500 yabo hayibo sayisaphila kamnandi kule mpahla kwazi ukuthi 2 years down the line ngaqala ngabona amabhodi ebhalwe Netflix ngiyabona isithombe usisu Amanda Du Point noPalens hawo ngizwa abantu bethi hayibo naku beqeda la bekwazi umlenze la ku TikTok nxini lento Twitter ngithi yini le yongisendelele link mangithi isini yami engayishuta lapha ngigwaza uPalens la engqeni yabo ngithi hawu le mpahla kanti seyi-American seyi-international ngithi manje kunzima ukucomplaina ngoba phela sahola lapha sakhokhela ngizokhala kubani ngithi ngathi sirojiwe la hayi lutho asirojiwe yabo shuthi babeyophanta ama-funds shuthi sasishuthi i-pilot but sasingazi yabo so nje kuningi mfethu esikwenze eGoli nomuntu engingambonga kakhulu eGoli uBig Lou Big Lou ulungelo kwala ulungele yabona ulungelo mfethu yena wayishintsha ke impilo yami la mjita lo uyishintsha kanjani actually i-link right le from mina moving from eMelville to eSoweto ngiyohlala eSoweto because ulungelo I met him through ama-industrial theatre esaswa attenda kunenye inkampani lapha eBryanston so ngiloko njalo ngiyatravela ngigibela ama-taxi from Soweto to Jozi to Bryanston athi ulungela impetha uyiyeke lento akho ubuye usondele ngala ngoba i-industry ingala njalo hlezi uhamba ebusuku eSoweto kodwa kahle kahle impilo yakhe ibase this side ibase ngala ngithi ngizo-afforda kanjani ngoba ngikhokhela 600 ngase ngihlala emqashweni wami ngalesi sikhathi ngiphumile koSibare yabo but which is ngahlala kahle nakoSibare bangiphatha kahle ngaze ngamuva nakhona nje babe understand even though into yami yayi-weird because ngangingathandi lento ezi-applyelwayo ukuthi like umsebenzi amaphoyisa because babethi hey zama lokhu ngithi hey angazi ngizochaza kanjani kodwa ngeke ngilungi ngingayenza lento leyo mhlawumbe ngiqashwe but ngiyodisappoint abantu lapha because ngiyobe ngingekho lapho yabo so rather ngingayenzi so ngigcina ngibona ngulowo muntu manje ngathi uyavilapha because ugcina ubuya kanjalo umoya athi so lona ufuna ukuhlezelela ubusiness phone because ingqondo ethi ithanda as ama creative ayifani kahle ayikho normal nje ngakubeka kanjalo asicabanga izinto kanje thina sinokucabanga ngendlela yale kancane kodwa umuntu wathi mase ibuka ama results wakho nathi angiyibonanga kanje so ngangibona ukuthi nginonga understandeke but abanye babuye ba understand so ke manje ulungelo ke athi asimuvele ngala hayi ngigcine ngiyithatha le risk le yabo biza umfowethu umdakane uthatha umfabo kaMduma baso uSuffocate so umjita wakubo ke siclose kakhulu wathatha itrack la event la kubo wangise edrobheni ke manje ngayohlala ku Brixton izoyenze njani lento manje lela lifestyle irent nayo 1000 kuyaphezulu kodwa mfethu kwangisiza ngoba i-mindset yami yashintsha yabo ngaqala nehustle yami
ngakwazi manje ukuraise imali engaphezulu kwale bengiyiraise ngisele lokushini because mase ngishaya pressure yale rent ebizayo kwagcina ke after that ke because yonke into la kube kuthiwe nali audition la kuyawokheka futhi kuyawokheka yabo and bahlala la Big Lou lapha eSweden kaMzolisto bese lapha phezulu yabo so nje mfethu yaqala ke manje impilo yami ngabona ibalula yazi njengoba sengilapha so sengibuye ngephepho se right because same street engisahamba kuzona iyo la ngangihamba kona ngihlala nobo Brown Dash but now it's a different hustle manje yabo different hustle yeah so yabo nokushintsha kwe mindset it doesn't mean ukuthi indawo obuhasile kuyona kwabheda mungabuya with a different mind shift izinto still zisengenzeka yabo so nami ngabuya kanjalo sengithi ngigxile ku acting manje futhi nje from lapho ngaqala ngahamba ama auditions a professionally ke manje because senza lento yokuthi manje siya get crash manje yabo uma uthola audition ngiyongena ngenkani futhi wonke umuntu olapha kulele yadlahla mawubuka baqhamuka from different places semahlangana lapha mawungena kunane studio khona lapha phakathi sibiza sithi separlament uBig Lou mina wangithatha wangibonisa umzolisto wangithatha wangifaka phakathi ufuna ukubona ibraza ungasabi siyakhona kusasa sahamba soyihlala noZola 7 kamnandi kanjani and uBig Lou nje uyayidinga icredit enkulu mfethu ngoba usunitile as a artist wala KZN mina ngangazi umuntu because most ama artists wala KZN afunde duty yabo so at some point I felt like ngathi ngiyi outside yabo but ngazitshela leyo nto ukuthi yazini nami uthi ngisebenze kanzima ukuze ngibe ku level yala majini ukuze masihamba ama audition ithiwe lona yena waye ngathi uyaxeka ku performance yabo leyo so besihamba nje ku Ntando Mncube Wiseman Mncube nawe uyawazi amajita samahumusha omenzi baningi bethu baningi but usahlanganiswa ulungelo sonke mhlawumbe abantu baye banotice sithanda ukuthi showcase ine pillowcase ilanguage ka Big Lou le yabo emagameni yibona yabo bathi thula uthi Lou yabo zonke lezo zinto lezo yabo uthi ayithola indaba so yo Big Lou nje usazokhuluma ngelinye ilanga because baningi mfethu abantu usazofika nala ku creative usazofika ku creative so maswehlo usuza la eThekwini ubizwa icontact eDurban Jam ngibizwa iDurban Jam khona mfethu ngithola sengiya give up manje ngihambile iminyaka sengihlala eGoli manje sengiqala ngiba nomndeni manje eGoli ngiyabona ukuthi impilo yami ngempela shuthi iyophelele eGoli yayibona lento le ngicina ngithini ngizothi ngithathe noma 3 months manje ngigodule umzimkhulu ke ngiyocabanga manje ukuthi ngimisa kanjani ngoba imisebenzi ibuye ithule yabo especially kwaba lesa sikhathi soma lockdown so during lockdown before kufika lockdown mina ngase ngidecide so mangiqala ngithi ngizohamba yashaya indaba ye lockdown angikwazi ukushiya labantu but ngiyafuna ukuqaqiqana umqondo nje ngirelax kanti kuzovesana kuvele lama audition weDurban Jam nakhona avela sengibuya kwi-hostel season 2 kuma auditions ngathathwa but irole yakhona ngangakwazi ukuyenza yabo savumelana neagent ukuthi no we can't do le role because ngathini kwakuyirole eyimfishane kodwa nakhona mowe actor there's no small role it's just that I had made a decision ngecareer yami ukuthi sengiwadlala kakhulu ama character lokho adlale so now it kind of kills ilokhuza yami ngathini njengoba ngiyi-actor ngigcina sengibuka njenge short time actor or a small time actor ngathatha ama chance so ngathi yazini ngangizimisele ngizoyiqolela le role ngiyayihalela kona ihostela but ngizoyiqolela kwangangena kahle kuba party or director base bedecide ne channel isuke sivumile ukuthi ngizosebenzisa lo muntu so ngangafika ke mina gcina ngingayenzanga so ngayitshela ukuthi mina labantu bangicasukele shuthi ngoba phela ngangakaze ngisebenze ne-stand class athi agent ayinayo brief ngayiziba nje yabo nginaleyo nto ukuthi angisafuni lutho futhi ngifuna nogoduka yabo hayi ngigcina agent engipush ngigcina ngiyenzile le audition yabo nakhona nje yokugcina ke le audition manje la eGoli ngiyahamba nje ngempela ngoba sho into zami ayihlangani nehostel ngala sengi-audition kanje ngitshela ukuthi mhlawumbe ngizovuka ngento supporting or lead ke mhlawumbe because kakuhanjwa lapha yana mhlawumbe back and forth neRandburg mhlawumbe ka4 ngesonto elilodwa uhlanganisa upetrol la usipana ngithi yabo so manje mase nicastiwe senihlaliswe phansi niku-reading kuzothiwa le role yakho ubona sekufunda ukuthi episode 1 bamshaya lo mjiji
manje usho kanje chaza kanjani manje ngathi uphakeme uyangenza mina irole kanje. So I had to ukuthi ngibe firm ngesinqumo sami ukuthi no. Manje nami ngifuna ukuthi ngithatheke serious yabo ngoba kade ngikhona khona endimeni yabo. Yabo. So ke kanti leso sinqumo sizongisiza mangi-auditiona futhi laba abantu abekho personal akuthi mawukuthi bakugabhile kule story lesi so next time sebezobambela ama grudge no mina ngayithatha ngaleyo ndlela kanti no it's business yabo kanti it's business then let's do business yabo I understand ngayishaya nga-auditionela ulo lero ledlala umthandeni Mbambo uSibiye babuyisa bangibuyisela yona bathi no sicela wenze le ya Kelvin Gumede. Ngena kanjalo ke kubeni uKelvin yabona bese kanti sosebenza nomfowethu uZulu Boy eyona wangilekelela kakhulu because uyabo leyo fear ukuthi ufika ku production enkulu udlala because ile character yami hey supporting kodwa yagcina sengathi lead yabo lead so plus into enaniyenza laphana it was so nice but it felt natural nje yonke into laphana ngangirelate kakhulu to leya character leyana like kwangekho nzima ukungena kuyona noZulu Boy futhi wayenza kube lula for mina yabo and in such a way ukuthi wathi phela uKelvinator sayicreatela ukuthi no mfethu amagama ethu akakwazi ukuthi siwabize kanje bebhalela ku-script or contract athi uZulu Boy wena uzoba uKelvinator uthi mina wena uzoba uGiving Team uGiving Team so yaqhamuka kanjalo wasale sethi hayi futhi uyazini singashaya nomusic lama brand siwasebenzisa ukushayela ingoma ngoba yabo manje uzobe usunegama ongalisebenzisa arof lelo khulu yabo okufishe kubuye kube inkinga because mase ngithi ngiphusha umusic abantu most of the time bayibuka ngendlela ka-acting ukuthi hawu wenzani manje umusic yabo so ilapho iclash khona ke uthola ukuthi manje wena into okhulu uyithanda isiclasha nomsebenzi yabo ukuthi hawu no phela abantu abazi ukuthi wena waqala wacula or wenzani nana so it's part of amaphupho akho ufuna ukuthi uwafeze ngelinye ilanga yabo but ke kuyenzeka uthola ukuthi uthola ilokho sometimes bayi welcome kahle futhi yabo because nama I believe ukuthi izinto awuthi uyenza ukuqala bese vele boom yabo kumele ufike uyenze uze ukuthi okay hayi ngathi bahamba nomoya uphinde futhi ishaye futhi hayi yabo kancane ungabaxini futhi abantu yabo nje isikhathi mesifika kugcina ku right mhlawumbe masiwelela ngalana ke kuzalo ke nakhona iyashisa insimbi lapha ngiyabona iyashisa insimbi unoqhamuka namashetha anzima kakhulu ubone nalapha bekupost usafunda iscript ukuthi hayi usafuna ukubuyisa ikhamba kanjani lapha irole yakho bakubiza ngobani kumuntu ongazi ufila kanjani nje ngale character character ka Prince vethu kuthiwa ngesilungu I didn't see it coming yabo ngoba iyafika ngalesikhathi lesi ngangiphelelwe yiSpan kuvala iDurban Journey so mekuvala iDurban Journey kwaye kwaba nama auditions kuzalo abawavula epublic nje I think so nathi because nathi siya audition yabo as much as sisebenza laphayana siya invitewa nathi la eSouth Africa uauditiona uyongena cabanga egodini eSouth Africa yabo ayikho lento ukuthi hayi kade ukhona kwi-industry mhlawumbe ke abanye kuyenzeka mhlawumbe musuku uyi-legend usukhulile kodwa mina ngokwe-information enginayo la eMzansi you audition for each and every role ozoyidlala obonakala kuyona ku-TV so into eyenzeka ngihlela ngeSpan yabo kuvele ngibizwe for le mpahla le kuthiwa hayi auditionele le character screen test ibe right kodwa kube into engenayo ukuthi hayi nayo i-direction yayo yabo nginiwe nje amasinzi ukuthi ngizoshoot ejele nje nguyisiboshwa nje angazi noma siboshwe sophuma noma siboshwe so ngiyashoot but into engayenza ukuthi uthi ngiyilokhu ngaze ngagunda ekhaya because ngase ngine-card lapha as uKelvin so ngathi uthi ngigunde ngizama ukwenza umehluko le character ingafani njengoba ngibuya ngalena ngizama ukuqeda lento yokuthi abantu bangibuke njengonesi mengidlala le character babona isigebengu so ngayenza kanjalo kanti bazoyithanda ke njengoba isila ekhona namhlanje yabo kodwa ke bobuza nangama challenges ama challenges kuyona ilento njane on scene nje yabo nje mfethu i-role ne-role i-challenge ngoba at some point kumele uluze something ekubeni uwena yabo ube ne-element ethizeni yale nenye character yabo so manje
ukuprepare each and every character kudependa ngaleyo character ukuthi i-difficult kangakanani kodwa ayikho nje elula ngoba the moment uthola iscript siza sibhalwe in English kusamele uqale usitranslate manje siye esiZulwini or isiXhosa depending ukuthi ukhuluma yipi ilanguage yabo so konke lokho it takes lo strength sakho ne confidence ukuthi lento ngizoyenza nokungasabi ususe leya element yokusaba abantu uyown lento ukuze mase kubona ku TV sikholele ukuthi ngempela uyayisho lento ishoyo yabo because kunokuthi ufunda ama lines uthothi umuntu uya actor kodwa thina ngoba siyayazi acting sambona ukuthi ufunda ama lines escreenini ukuthi akasaphethe iscript nivuka ngoba kuzala uma nifika nje ekseni iyenzeka lento eyenzeka ku Durban Gentle uthi ungena ngo5 kodwa uyozushuthe ngokushayana ngo2 ntambama kodwa ufike ngo5 ekseni noma ushutha ngo1 ebusuku kuhamba kanjani khona hayi leyo bethi ngiqale nje ngaleyo show uthi ufike ekseni uzoshutha ntambama ikhona iyenzeka kodwa akuyona into eyenzeka kanjalo yabo mhlawumbe kusuke kube nokuphambana kwezinto lapha set call sheet yabo kodwa isikhathi i-call time nje thina kuba u5 past 5 ekseni past 5 ngoba kumele kushaywe breakfast then ngo6 isikhathi sokuqala umsebenzi yabo so wena shoot endlini kumele ubusuvukile depending ukuthi amanzi wabeka ngeketela noma abantu babona wevela ku TV nivuka kanje yavuka but angikhulume makuthuzo nama scenes the whole day mhlawumbe ama back to back uzoshutha mhlawumbe 15 scenes so kumele washaye uvuke ngawo lo 4 or past 3 uzobe uyongena endlini ngo7 or uma ukuthi uhlala kude uyongena endlini ngo9 kumele ubuye kusasa uyofunda uma ufika endlini ngoba ufundela lama scenes wakusasa mhlawumbe uzolala lapha ko1 2 ulalele u2 hours omncane so ubamba umunye 5:30 ngalelo lunye usuku yabo should lapho uyayibulala khona extra time overtime noma kayifanele hey overtime a topic for another day impi enzima le overtime bayaza bajika nayo ngabuza icrew izokutshela but ngiyabona lapha nijela kamnandi kunomunye umfowethu futhi wayebuya size sisakhula washutha nevideo lapha ubongane umlazi gangster ngibona ubonga siyaphethe yawo iDOP yethu sisebenza naye kahle kakhulu and then bakhona nabanye abafowethu ensebenzisana nabo bona kahle ukuthi kwazi kwamnandi sesiyifamily njengamanje injani atmosphere manisebenzisana mina I believe wena mhlego ukuthi umuntu uyazicreatela a positive environment yabo nje la ufika khona ngisho noma kuthi usebenza spa mufika akube uyiphunga elihle ebantwini mufika abantu bajabule so izoyithathela yona ke direction ngaleyo ndlela ngeke kuthiwe hayi lo ngathi uzama ukuzozenza umuntu ongcono ngoba uyayiphila yebo so ngingasho kanjalo mina ngoba nginayo inkinga namuntu mina yabo nje icrew cast iyafana yabo that's why ngelunch uzongithola ngihleli nalabo kusasa ungithole ngihleli nalabo yabo awungithola ukuthi sengiyivalele green room manje kuyaphila mfethu mina ngiba nenkinga nami usuqala waba nenkinga nami kodwa nje masingakaze sisusane hayi mfethu sibahead futhi mayilunga leyo nto siyakwazi ukuyilungisa siqhubeke so uzothi yini inkinga yabo sifuna umuntu ahamba audition nami ngilole skill njengoba ningibona nje la ama talent maningi so asiye lapha na kumzimkhulu umzimkhulu ibrand le oyigqokile kwenzakalani ibrand yakho la nesikhwama awuveze lapho lalela wena you prepare kanti Mzim sikhulu kanjena mfethu even if you are from Zim you are cool hayibo even if you are from Zim you are cool from Zim cool because manje we all met in Africa so as discriminating umuntu lo muzi mkhulu yini Africa so cause ngiyithathela kuphi leyo nto leyo la esuka khona thina suka ku border gate yayihlukanisa iTranskei ne KZN Transkei lese kwaba Eastern Cape so mostly umuntu osuka kule ndawo uzobizwa ngempondo orabizwe ngebhaca orabizwe ngehlubi maningi nje amagama esibizwa ngawo lapha not knowing ukuthi lapha yana kahle it's a basket of fruits emzimkhulu cause uthola umsuthu uthola umswati uthola umXhosa uthola impondo sihlangene sonke siyaphilisana kuyaphiliswana
sesisiya umakhelwane wakho uzalelwe ela njengoba impondo akukho ukuthi uzomshintsha ukuthi ucool naye. Yes, cool. That's why we are very cool. So into eyenzakalayo esikoleni ufundisa isiXhosa ubuye uzendlini la Ukhozi FM nikhuluma isiZulu makhelana ukubingelela ngesimpondo. Yes. Uzoba njani ke la? Yeah, so yabo ileyo nto leyo so isikhulele kule environment enjalo so manje sifundisa ukuthi nathi umqondo usabalala. Yabo sikwazi ukuphila nabanye abantu kuba kwezinye indawo yabo because lapha khona abantu original who are from KZN like mina sebenzisa uMahlawe but ngunzama. Ucucwa kahle ucucwa babesuka eNdwethu. Yes. Yabo so kukhona umuntu wase Eastern Cape mhlambe uMaduna mhlambe wayisuka eFlagstaff or ukuphi. Unemvelaphi yakhe background yakhe omunye wayisuka eLimpopo ngoba phela lapha kangenwa ngepassport before kunendawo nje kuthiwa isePorter Gate yabo. Yeah, so isuka nje endaweni kanjalo mfethu so ngaleyo ndlela uyakwazi ukuthi ugcine ubalansisa yonke indawo ukwazi ukufitha in. Yeah, so yaqala ke ibrand iqala ngiseGoli ibrand manje ngishaya into zama rent manje ngoba le industry ayikhoke yabo. Ngibona ngizokwenzana la ngibe ngicabanga ukuthi okay yazi mangavele ngoba mina ngihlezi ngicabanga indaba ye target market. Iprice rally right nge target market. Yes. Hayibo yalabantu basekhaya abanazi ikhiphe ezithi bona yabo ezikhuluma nabo straight. Yes. Then ngayiqala kanjalo ibrand yasemzimkhulu ke ngo2012 yangisiza ngoba irent yayiphuma. Ngibe ngiattenda ama extras nama auditions. So uyayishipha impahla ukuthi bayibone emzimkhulu naku kufuna ukubuya ufike. Lezi international mfethu ngama order mina from eZimbabwe. Yabona into engisho ngithi if you are from Zim nginama order from eZimbabwe engiwahambisayo all over even abanye abaphesheya ngisebenzisa ama Korea different ama platform la ama Korea khona amagama akhona ke no Pep bakhona Pepex that nine. Yabo depend ukuthi wena ngakini nisebenzisa yipi kodwa akukho la engafiki khona online ikhona angapha ngizowasha ama hashtags washo khona manje singasathatha isikhathi ibrand emzimkhulu umzim cool ukhulu OCOOL _clothing yatholakala lapha Instagram na ku Facebook ibrand ikanjalo bese ke sibe nesitolo sesinesitolo phela by the way Ayiyasebenza ke mkhaya sesinesitolo siyatholakala la ku West Walk shop number 436 uzothola ke ulokhuzu siswethu KDS hayibo ngithini manje uphili kodwa yes noma ufika nje number 4th floor 436 uzothola lapho uphili umzimkhulu clothing ukhona khona nezinye lokhuza ama different designs akhona wakho sisiphilile laphayana khona nezinye zabomthinayi so mina nginelokhuza yami nami yabo so nje bufika kuleyo shop i-variety hayi phela mkhaya ngizokuhlebela nje noma bezozwa nala ekhaya lesi sincane ungiphathe ngisigaxe les yabona lesi senza kube ngisigaxe ngisho kwi-podcast ngisigaxe nje siyaphusha phela ngizokutholela ukuthi kukhamba isikhathi nibeke la nani nisiphuze idrink mina ngifuna sizodesign sobeka la ama-cafe yasetshenzwe ngimsponsor yayibona ngimsponsor khuleka ukuthi ngimasha nazo kanjani hayi uhamba nayo ikruka mfethu bangibona nabo ukuthi ufuna simqashe bafethu ama-talent maningi maningi mfethu ama-talent maningi mfethu hayi siyabonga mfethu siyabonga Kelvinator mfethu i-Creative Unplugged podcast njengoba iqalile njengoba iyoke iphusha nje abantu abanjengawe abantu abanjengathi namanye ama-artist namanye ama-creative la eKZN ukuthi manifika niyasimotivate ngey'tori zenu i-journey yakho from Joburg mina bengazi from i-Durban journey kodwa ikhani sengibona manje ukuthi hayi bo lo muntu mangibuka iprofile ney'ngqayo oyishayile ngayo khona le ngqayo obushaya kuyona isingisi nje blind le iyona le ngithi ishaye nomdlalo oh yes le kathiwa lapha ngeke la isiZulu asikhulunywa la lento kumele iyepheshe uyashaya ngiyashaya lesangempela sabafana vele lesamba no Africa whisky singaka lo muntu hey you come here hey come
Ukuphuma lapha phambi komnyango. Ngishaya esinye isiqholo phela samantaliyane. Uyibrazo. Ngibrazo la ngempela. Siyabonga bro. Thank you very much for your time. Okunye mfethu nje njengoba sesivala ngazi uma ngizodla isikhathi sakho because phela manje iminyaka ihambile mfethu kumele senze something to give back to i-community. Yes sir. As much as wena uyucabanga ukuthi yazi mhlawumbe lento in 5 years ngizoyenza but abanye abantu babona wena usufikile kulelo zingo lokuthi uyenze. So manje sibhizi sihambele izikole where we give motivation sometimes besithole noxhaso lokuthi hambise izicathulo or sifike ne-uniform silekelele lapho khona abantwana abasuka from imindeni engakwazi uku-afford yabo. So ngivule i-organization ke manje ekuthiwa iBhekisizwe Mahlawe Foundation. Khona ke izibonse sezikhona ezifisa ukuthi zisebenze nami. Sifuna nje lento ukuyibeka kwelinye izinga because now it's time to give back to i-community. Because besikhula sikwi-industry but aswazi ama-channel ukuthi uyakuphi yabo because ngeke usize wonke umuntu yabo nawe usukuzama lapho la uzama khona ukuthi ulekelele abanye abantu. So i-foundation izolontshwa nje soon ngeke ngisho ukuthi nini yabo ngoba nami ngifuna ukuyifakela i-pressure but isikhona abantwana abaningi babonile sinombuso Zulu besenza sakhelwa abantu umuzi lapha kwa-Asia Mlazi. So sabona ukuthi lento iyenzeka why not yenziwe in a professional way ibe ne-funding nama-sponsors so that manje izosabalala ke manje yabo sikwazi ngoba ngibona ukuthi ayisho umuntu isipho sokuthi asize abantu sikhona. But you're doing a great job my brother. The world need more people like you bro. Abazocabanga babuye bacabangele abanye abantu. I-activism ibaluleke ngendlela eyisimanga. Sizokumema nathi Mlazi kukhona izikole esibuye sisize lapha ko Masifunde Change Maker. Sisebenzisana no from the roots sisebenzisana nomgago obani ziningi nje izikole. Kodwa nje basoqala ama campaign ethu sonazisa singathanda ukuthi sibe nalobo budlelwano lo. Ngoba i-foundation sikhona. Usitshele mayisiqala ngoba sobe sikubize manje thina. Phela yonke into yazi mina yonke into ngibamba ngestrate singayishaya kusisuse khona manje. Ama-document osifica ngendlela. Phela it's not about ama-documents about umsebenzi. Yazi ukuthi ngiyithanda into kanjena yabo nje ubukhuluma ngalento ngoba there is someone watching mhlawumbe uzothi une foundation enje let's go and support this guy. Let's go and advise this guy. Abantu abeze bangangicontacta nakuma ngisase ngisho ama-social media. Wami ngine page lika Kelvinator Original ku Facebook ngiphinde ngibe no personal uBhekisizwe Mahlawe bese ku Instagram ngubhekisizwe _Mahlawe bese ku TikTok uBhekisizwe Mahlawe. Sure bazongithola nje lapho ningakwazi bafethu ukuxhasa manje ukuthi mhlawumbe khona umuntu enifuna simlekelele ngakini mhlawumbe simakhele wena uyakwazi ukufaka isandla usithinte uthi hayi nayi bafethu ibudget ngicela ulekelela lo mndeni kanje sizofika thina senze kanjalo kodwa the more i-foundation ikhula kuningi okuzokwenzeka abantu nje basazobona. Siyabonga. Hayi asibonga mfethu. Namhlanje wena uzothi uvalelise la kwe-Creative Unplugged podcast. Ufuna ngipresente manje. Uyavalelisa nje uthi Kelvinator Creative Unplugged. Don't forget to subscribe. Hle nomhliko Risto. Let's go. Okay. Noma kanjani? Ehora ke bafethu Kelvinator the refrigerator abanye bathi babo wadla imali yomntwana kodwa ngithi hayi asazi. Uyithola kuzalo leyo nto sihleli la ku Creative Unplugged ke bafethu make sure ukuthi you subscribe. Ungasubscribe nje kuphela but make sure ukuthi you follow up ucheck ukuthi amapha amanye ama episode akhona ashisayo ngoba hlezi siphethe ishisayo nomhligo sile showcase hamba ne pillowcase. Ayikho into engisazoyisho emva lento bafethu ngicela ukubonga ngentshela ukuthi sinithanda kakhulu kuningi okuhle okuzayo. Siyabonga. Bye bye. What the pass come at trust,